Hey, Uzi, uza utenga mai poti da gaskiya bai da sai an gona. Isso sabe. Ko wani mutum ne da ne ka ai kushe da longo mu da da mai tsige mai. Cuidado no negócio. Ai, Aí, já sabe. Passa a chance não. E ó, pela banda bom com cuidado. Só vai ter colo. É que acho isso é hot, mano. Eu. E kwazi kwashisa nkosi yami namhlanje. Ushisa ngorong namhlanje. ungaphekheleza ngobe kahle namhlanje manje waphetheleza wena. Kama yabona nje lawa esithela wakho mnandi. Akuliphi Hey, too late. Ako polile sila. Boleh. Hey, khuluma kuze ke manje. Hawu. Ivalo yini? Bathi Abafundi. Oh yeah, copyright lenza zona. yeah. Oh. Hayi, ngithi ngishilo ngithi hayi abafuni ngikhuluma. Sanibonani bafowethu. Hayi. Ayivele isuka ihlala bafowethu. Sanibonani. Isikhathi sishayile bafowethu. Benginithembisile izihlobo zami ukuthi namhlanje ngo7 ngiyeza ngizokhuluma nani ey'ntweni nje ey'ningi ezenzakalayo ngami. Niyangazi-ke mina ngisadinga ukuthi ngiyichaze. Ngilo mfana nje lo enimaziyo osenkingeni kulezi insuku nani lolo daba niyalazi. So ngithi ngisondele kini nginicacisele ngodaba lami. Okudaba olungekho nzima kangako kodwa okunabantu nje abangijwayela kabi. Abangijwayela hambe. Angazi noma isuthu mhlawumbe niyasazi ngiyazi khona amabhinqa but kodwa ngiyacabanga ukuthi nizongizwa. Kunabantu nje abangijwayelayo ukuthi namhlanje usuku lokuthi ngizame ukuveza uphumlana, ukuveza imfezi emnyama, ukuveza indiya, ukuveza ibungu. Kusuka ngonyaka ka 2020
2024 last year. Kube nezinto eziningi, kube nezinto eziningi kakhulu kimi. Ngiyashisa bafethu kodwa ngiyophela ukuthi drink ivolume phansi. Angeke iPhone le Pro Max 15. Oh, imobisele yakhe. Bafowethu cha, ngizoyinyusa ivolume ngoba kufanele ngikusho lokhu namhlanje. Ngibhekene nabantu abaningi engiphila nabo nengingaphili nabo. Abanye bayacula, abanye abaculi. Yabo ukuthi uma ngabe inhlanhla yehlele wena umuntu wesilisa bese befisa ingabe yehlela bona. Kanti lokhu kuthiwa inhlanhla sikuthola ngokwehlukana, uzalwa nakho. Kuyenzeka mhlawumbe ukuthi uyazalwa kuthi iputshu kuma wakho kuvele kumoshakaleke ke bese ulandelwa amabhadi. So thina sabe labantu ababa nenhlanhla besazalwa. Angazi indaba yesound ukuthi ikanjani. Namanje aningezwa. Yenzenjani ngimemeze? Hayi bafethu kahle. Right volume ngumvisela. Ya bafethu thengana amafoni lapha. Ngicela bafethu. Ngithenga amafoni ngendlela right. Nayo leyo encane ngazwakala ngathi ungavela uyibeke kanje noma ungasangibukanga mina. Bafowethu ngila odabeni lami engilokhu mhlawumbe nilibona lenzeka kulezi insuku. Ngivela ngokuthi bafowethu nginenkinga la. So uqala kwami kuyiveza ngicabanga mhlawumbe ngiveze Saturday. Njengoba mhlawumbe isihamba isinkulu ngalendlela enkulu ngayo njengamanje. Ngenxa ukuthi ke izinto uma ngabe zenzeka emhlabeni azenzeki mhlawumbe kimi oyivezayo. Thothi nawo omunye ziyamthinta. Yabo ukuthintwa into kusuka kungabantu thizena abasuke behlukumeza. Akube kubuhlungu abafethu ukuthi uhlukunyezwe abantu osukuphila nabo ujeti la ama-outcome la amajithami. So ngiyafisa ukuthi siphilisane siqhubeke siye phambili, but ekugcineni kwakhona kugcine kuba yibona abakubuyisela phansi. So ukubuyiselwa phansi umuntu kubuhlungu omaziyo. Kungcono sokungamazi, yabo. Nalo sokungamazi ukuthi mhlawumbe umjwayele kodwa umazi ukuthi wenza into ethile bese mhlawumbe ezozenza isoka thizeni le nto le iyabhora yakubheda. So ngilana nje ukuthi abantu abazame ukuyeka into ekanjalo. Mina ngumuntu ngiphila nabantu. Angikwazi ukuthi ngingaphili noma skandi. Angikwazi ungaphili negospel. Idudla zenkosi. Ekhulupheleyo. Angikwazi ukuhlala ngingaphili nabo. Angikwazi ukuhlala ngingaphili nabantu behip hop. Igeqimba laba ababizwa ngogoti. Ngazi amagoti imbuzi. So yibo ke labo bantu ukuthi angikwazi ukuhlala ngingaphili nabo. Ngiphile nabo isikhathi eside sashaya ingoma eziningi kakhulu nabantu begospel nabantu bakamaskandi. But okubi uma umuntu bese ubona umuntu impilo yakhe ngazi ukuthi mhlambe izama ukusinama noma mhlambe izama ukuthi abe nobambo lwakhe eduzane. Bese ona lolo bambo lolo lalowo muntu ungaliboni lifanele leyo muntu. Usukuyikhohlakala, usukuyizipitshi zomfana ukuthi kahle kahle kufuze ngabe nje awukhulelanga ngisho nasekhaya kini. Mhlambe wakhulela kwelinye izwe bese uqhamuka nje wona uzomosha ezweni. Mina ngazi ukuthi umuntu wakithi esisebenza naye sicula naye noma ngabe ucula nhloboni uma ngabe sindawonye suke sizihlobo, suke singabantu abaphilisanayo ezintweni eziningi ukubambisana ukuze mhlawumbe sikwazi ukuvusa amakhaya ngani ngoba ufika kwethu eGoli eThekwini mhlawumbe noma kuphi la omunye nomunye akhona ukuthi sibambisane. Yasingena manje ifoni bakufana WhatsApp uzofika uzofika indaba futhi noma phela ikhanda
alisebenzi. Bese egcineni kwakhona umuntu wakhona bese abona ukuthi wena uyisinoko. Ngizofisa futhi ukuthi kwayena lo muntu owakhipha legama lithi isinokwe, yabo, ekhuluma ebhekisela khona wasebhekisa ngakini. Lo muntu wangijwayela loyo, lo muntu wangidakela. Lo muntu nje loyo ndo wayehlele etoilet ezenzela into zakhe, echofa ifoni yakhe, waseqala esezobiza igama lithi isinokwe. So labo bantu laba kanjani ibona abakwazi ukuthi baqalele impi yabo ewudawo. So umuntu mangabe edakiwe bese edakelwa kuphumlana usukenza iphutha lo muntu ngani ngoba mina ngumuntu kaNkulunkulu owadalwa uNkulunkulu. Nami ngiyidala ukuthi ngibe nje uNkulunkulu wangidala akashongo ukuthi egcineni kwakhona uzonika ubambo oluhle kangaka. So kusuthi kufanele niblame nina uNkulunkulu owakwazi ukuthi othandekayo umfana nje omuhle, yabo. So ikhona ke lokho kufika kube inkinga bese omunye nomunye ecabanga ukuthi mhlawumbe angangenelela. Okay, ngila enkulumeni yami bafowethu. Kunamalunda laba abantu laba abathi mangabe benemali nezise inkulu egcwele uthuvi. Bese befika bebona umuntu engiphilisana naye ukuthi mina akangifanele, ufanelwe imali engcono. Labantu labo bangidakela lapho, yabo, bangidakela ngendlela exakile. Kuzoba khona umculi osenegamanyana naye elizame ngoshuni, mhlambe webhova, mhlambe wendidane, mhlambe nanoma umuntu omunye ushuni okhona, mhlambe ngayemzwilile. Abone ukuthi lokho enginakho kungifanele. So labo bantu futhi imvamisa yabo banezithembu. Banabantu ababathathile abanye babo mhlawumbe ngayedwa, mhlawumbe abanye bathatha ngababili, ngabathathu, yabo. Bese egcineni kwakhona umuntu wakhona afise ukusebenzisa imali. So uthando lemali vele emhlabeni ngazi ukuthi alukho. Kuba khona okwesikhashanyana for ukuthi lo muntu osuke ngena kulo muntu afisa ukuthi ayiphushele leso sibalo sakhe sokuthi mhlambe adizele lo muntu noma le ntombi idlela imali ngaso sikhathi ukufeza injongo noma inhloso zakhe asuke ezele kulo muntu loyo. Kodwa egcineni kusuke kungasibo uthando. So thina bantu abanenhlanhla nabantu abanothando siyasifisa ukuthi ezinye zezinto lapho masikandi sizenze zihluke. Ngani? Ngoba uthando silibona ngendlela ezahlukene la emhlabeni. Okusho ukuthi uma ngabe umuntu onothando uyakwazi ukuqonda uthandweni lakho. Uma umuntu ongenathando uyakwazi ukuthi usikele abantu besifazana mhlambe leyo 6 uzuyokwazi ukwenza uqeda umshiyo umuntu usale kanjalo. So thina sakhetha ukuthi empilweni yethu sithathe nje sihlale nomuntu impilo iqhubeke phambili. Kunabantu ke laba bafowethu umuntu athi mangabe iphuzile edakiwe enesibindi ngoba phela uyasabeka lo wakwami. Ya uyasabeka bamsaba abantu kakhulu. So manje othi umnyovu isiyashisa kodwa funa manje Juice. So labo bantu laba bafethu ngiyafisa namhlanje ukuthi ngikubeke kube kucaca bha. Ngelinye lamalanga kwathi umama efuna ukuloga enenkinga yefoni, efuna ukuloga enza ezinye zezinto zomsebenzi efonini yakhe. Kwa ngena Instagram ngaphathi kwami efonini yami. So uma ngena Instagram efonini yami hayi cha kungabi nankinga. So vele naye umuntu onginika ukukhuleka nankinga. Hawuma ngithi efonini nangu umuntu. Awulo muntu ngiyamazi nje. Hawuma ngithi awu nangu umdlalo webhola. Bangithi hawu
nangu umshaya kaMaskandi ongakwazi ukushaya isiginci mangithi hawu nasi situfuza sokholo mangithi ngiyabuka hawu bafethu nayibo kanti kwenzakala yini futhi and manje into engibhorayo eyi-1 abantu engibaziyo abantu engiphila nabo abantu engihlezi ngihamba ngiyakubo ngithatha upetrol wami bengibize kuthiwa ndoda sisendaweni ukuthi izwakala usisoyihlalene singamajita mina ngumjita-ke bafethu oqondile futhi ey'ntweni ey'ningi nje ngihlala nginamajita isikhathi esiningi yabo abantu besifazane abantu enginobashiya ngiyile amajiteni ngihlala hleli namajita isikhathi esiningi kodwa manje mangithi ngiyabuka ngithi mina awu naliphi itshana lenzani manje yabo manje zonke lezi zinto lezo ngithi ngiyahamba ngiyibuka ngiyibheka ngiyabona ukuthi yazi kufana ngibe nendlela yabona ngendlela ngoba bengisho bafowethu ngikhuluma iqiniso kinini ngithi ngiqale ukuyibona lento 2024 angazi noma kufanele ngilaywe noma bekufisa ukuthi kwenziwe njani ngani ngoba bakhona abanye abantu besifazane abanye ukuthi mhlawumbe bazwana nabanye abantu bese kuqhamuka iartist thizeni efika lishaye bese liyithathela idlela elishile kanjalo lonto ngisale kanjalo kugcina sekuhlukwana nomuntu okuthola mhlawumbe labantu bebenenjongo bezoshada bese gcina kwakhona kuvele kuphele nje kanjalo so into mina engizama ukuthi ngiyiveze ngizame futhi ukuyiqondisa amabhinqa kithi zinkabi zakithi makhwenkwa kithi nonke ke nje bafowethu enikhona la noma ke mhlawumbe kukhona ungabuki namhlanje ngenxa ukuthi mhlawumbe kusemsebenzini mhlawumbe ukuphi nakuphi kodwa nje ngiyafisa ukuthi lokhu ngizama ukuthi ngikubeke ukuthi bafowethu ngibashelana bafazi bethu nibashelelane abafazi bethu nibafakelelana amafilimu nifake izinto ezibomvu zokukhombisa ukuthi ayilo muntu uyashisa nikwenzelani mfazi wami ashisa lo nakhipha inkomo ngathi phezulu inkomo ziyakwasibanibani yabona bathi what bese kuthiwa umfazi wami uhothi lapho ungena ku-Instagram wami lo kungana lo yabona lo mlilo lo ungena la ngiyabuka yabona manje sekulokho ngiyile ngephutha hayi ukuthi yabo usungena kuyimani manje nami inhliziyo iyashaya manje uthi usibani mani ngimazi kahle kuyanginyanyisa lokho yabo kungibhora nje kakhulu ngani ngoba abantu laba engibaziyo abantu engiphilisane nabo kakhulu abantu engihlale ngixoxa nabo ngihlekisana nabo bathi egcineni bangakubona ukubaluleka kwami ukuthi shothi nje mangabe sihlalele siphuzela udrink njengoba siphuzela udrink namhlanje bese kubona ukuthi abashela umngami ngihleli nabo yazi omunye uke washela ngikhona mangibheka isikhathi hayi ngisuka khona phela nomuntu wenze njani ngoba phela benginasho kusho ubona ukuthi angekho yena akabona ukuthi manje lento iringa la uvavaza la kimi so abafowethu ngeke ngize nginanaze kakhulu ngizoqala ngesigwili lesi esinesesikhulu neshwaba inja le evele yafisa ukuthi namhlanje ingifakele u24,000 isiphinde yangifakela enye ke futhi angifuni ukuqamba amanga leyo mali leyo ngizoyidla nanokuyidla ngoba ungijwayela kabi ngithi ngisinokwe mina ngumuntu ophansi mina angikubona okurong kubantu uma umuntu enza into errong futhi right kimi ngihlala ngasonke isikhathi ngiphansi so ngiyafisa ukuthi ke namhlanje umuntu wesesikhulu nobubi lento oyenza ukuthi ushele umfazi wami uyithathaphi uyenzelani lento ukuthi ushele umfazi wami ngoba phela nami ngumuntu yabo mina angazi ngitholakale entombini yomuntu eshadile
umuntu elobolile umuntu eyivizile kubo walowo muntu ukuthi ufisa inqubekela phambili bese mina ngifisa ukuyimosha lento leyo yo it's hot No, man. ngizongifela usize okay ngiphinde ngizwe futhi kubhuti lo we gospel bhuti we gospel uyakholwa uyathandaza nginesho ukuthi ubufasile ubamba isiguqo njengoba ngiza ngalendlela engiza ngayo kuwena uyenzelani into yokuthi ushele umngami umthembisa ima ungenalutho izinto lezi akunalutho kodwa kumthembisa umshadi kusho ngeke ngimshadi ayikho into efana ngiyenze mina right kusho yonke into yami ngoba ngisinoko nje ngiyabheka kahle kahle umuntu oright wena aza abantu bazobabona bethana umsangano ayikho into abayenzayo futhi kahle uNkulunkulu akekho yabo so bafethu angandi kakhulu mhlawumbe ngize ngibe mude kakhulu ngoba ngiyisoka ngilomfana ongadalwa umdali ngaba insizwa nje phelele nama angidalanga bafethu ngidalanga ukuthi ngibe njeni angidalanga ngibe muhle ngithandwa abantu abahle yabo ngibe nogazi umhlaba wonke kodwa kwaba intando wamdala futhi umuntu onenkinga nokuthi mina ngithandana nobani athatha isibhamu asiqhumise emoyeni adubulele uNkulunkulu wadala ubaba nomama ukuthi ngibe nje ngibe nogazi ngithandeke emhlabeni wonke ukuze mhlambe yena ukwazi ukukhona ukukhuleka ukuthi naye mhlambe ukufa kwami ngisebenzele yena ngibe muhle phakathi kwakhe yabo so ngiyacela ke ihlobo zami bengize nodaba la olukhulu olubalekile ukuthi namhlanje ngizoveza ama screenshot abantu abenza leyo nto leyo yazi bafowethu angazi into ngizoyithini kunomuntu la onza umaskandi so umuntu lo onza umaskandi ngingakamusho ake ngiqale nje ngishaye nangomuntu seceleni othanda ukungena agxamalaza ukuthi mina ngiposte lokho engipostayo bekungavi ukuthi mhlambe ngithi akube khona umculo thizeni ozothi sekusole kubani ngento mina engiyenzayo mina ngaze umbone mina usaliwa mina evela ezintweni zami nginokuyikhuluma kodwa angifisi ukuthi akhombise abantu ukuthi mina ngumuntu ozama itrend mhlambe ngabanye abantu yabo ngoba mina usaliwa mina ngimazi mina ngene izindlu nezindlu evumisa abantu ukugidiswa abantu ingoma nengoma ayikho into engimazela yona ngathi ithe kubankulu nombalekile yabo so manje angifisi ukuthi kube khona umuntu uzothi why ungakhulumi yini ungakhulumi ngoba phela lezo zinto lezi ezinjalo into zami mina ngiyazi ukuthi lezi zinto ngihlele kanjani ngizoyiveza kanjani angakhulunyiswa umuntu entweni yami yabo yena uright akide nje ngoba uthi wasambe sobabili kanje uzoba nenkinga so ngiyaxwayisa ke boy semncane ungaphindi uyibhale into kanje yakho epheshini lami uyibhala nje kwakho amapheshu background bafowethu ngiphinde ngize la sengiyaphetha angifisi ukuthi ngande kakhulu upitshana myekeni upitshana myekeni lo nepipe encane lo myekeni lo lincane vele ngalibona wayegeza ngalibona ngathi kodwa Nkosi yami
isimo esinjani lesenzakalayo so uphafa usebona yena ngoba kukhona into evela ngami so usebona ngazi ukuthi manje sekufanele ukuthi yena alokho engiphendula ngeke ngeze ngomnako Pitshana incane kakhulu ingane nje yabo uhlathi mina mangala mina ngithi ngibheka lo mjita eseqeda kungena ambitious mangithi ngiyambheka ebhekeli ngibona ihlathi esizolo ngithi ngiyasibuka lesi singapha ngaze ngamdonsa ngapha eceleni ngapha wena sibotiboto ngakhala ngibona ungaka so angikhulumi nosidudla ngiyamyangeza ngiyafuna nami afuna ngicela ningamnaki ungithi uthanda itrend abona izinto zomuntu zikhulunywa bese ayatomelela naye ngoba kanje ngiyafisa ukuthi aveza nge-screenshot yakhe kuphele kanjalo bafowethu umuntu lo ongifakele u24,000 Musho wethu ngena nga-1 manje athi Awuphinde. awuphinde Cook. bafowethu Phinda futhi ungakashayeka mama. ish kabili athi ngiphinde ngihambile bafowethu ngahlala ngabizwa umphathi e-office abantu bayamazi-ke kakhulu umphathi wami ubabuthiwa wasemnambithi ngithe ngisakhuluma naye waseyangibuza ngodaba lokho elibona lokho lihamba akusuyena umuntu mhlambe obuka izinto akana Facebook so unokuthi mhlambe atshelwe abantu izinto ezenzakalayo noma izinto ezitrendayo kakhulukazi ngami so wangazisa ukuthi bafo ngingane kahle mina so ebengitshela umfana wami noma ngabe kuthiwa izinto ziyenzeka udiniwe ucasuke kangakanani kodwa kungakubi ukuthi njengoba wena uwumuntu wokholo uthandaza sonda kube khona abanye abantu igama labele ngafa ngenxa yakho ngiyacela ukuthi kuwagodla lamagama ungawakhiphi until ke isigora siveze sona ukuthi siubani ngoba ushilo naye unginike imvumo nomceleli ukuthi baba bangijwayela kahle bangibiza ngesinokwe bangibiza ngawo wonke lamagama nje angathembekile so wathi yena naye useyingxenye yami njengamanje so umfana nje gospel sahlangana emcimbini imfumba ngempama enkulu kabe no-right ngiyashanga yonke into ila ukuzobonakala khona ukuthi uba umlando bayimfezi ngoba sengiyajwayeleka wathi kungcono yilwa ulwela igama lakho ushaye khuluma ngomlomo ulwela isithunzi sakho nabantu abakuthukayo benza izinto e-wrong ngegama lakho ngcono ushaya izinja lezi uye kanjalo but ungabiza amagama abantu ukuthi mhlawumbe basebenza ngayo le career ukuthi ngabe ngibamushela i-career so ngaweza lawo mazwi ahlala phakathi komqondo wami nenhliziyo yami ngani ngoba nami ngumuntu ngiyaphila kodwa okubi angiyithandanga le ndlela abayenzile ukuthi ngiphila nabo bese beshela umngami bashele umuntu wami babone efanele yena mina engamfanele so ngithema ngichaza lokho ngidlulisa ngoba bekunzima ngaleso sikhathi ngathi uma ngabe ngidlulisa lokho hayi wangibeka phansi ngagcina nje umoya futhi sengiwehlisa nami futhi ukuthi kanjani kwasho ukuthi umuntu omdala inkulumo yakwazi ukubona mawucasikile akwazi ukukwehlisela phansi akunike into e-right ezokusa phambili so ngakhetha ukuthi ngcono ke ngiwagodlela amagama ngenxa yakhe okwamanje kodwa ngineshoyo ukuthi uma uqala ukuqhubeka ngizowaveza lamagama and ukwaveza kwami lamagama ngizobe ngalwisani nabo kodwa kuzoba ukuthi ngiqale ngabakhuza ngabatshela zonke izinto ukuthi imfezi akusesiyimfezi lo yazi isinoko akusesiyimfezi lo yazi ufafa plan akusesiyimfezi lo uzothi mangabe ufika kuyenza noma yini uthi uyafika nje
ushaya impela nje futhi nguxosha impela uthi nguqhwebe futhi uma uthi unenkinga yabo. So manje ngakubona lokho ukuthi angiwehliswa ulaka nokuphatheka kabi nokucasuka bese mhlawumbe izinto eziningi indlusa la ku Facebook ngibona ukuthi ngcono ukuthi ngithi ukuma kancane ngibakhuze ukuthi bafowethu iyekeni lento iyabheda nani ninabafazi benu ninezingane emakhaya ezazi ukuthi lo baba lo uyena ofaka isinkwa ekhaya uyena okwazi ukuthi enze yonke into kulomuzi. Kodwa ngelinye amalanga uma ngabe sengizoqhamuka mina sizokhipha igama lakho phakathi kwale ndawo ngithi wena ushela umngami uma uthi uyaphika bese ngikuvezela screenshot, angicabanga ukuthi kuyobe into enhle le abantu abayithanda. Kodwa njengomuntu ophilayo nonomqondo nocabangayo ngibone kukuhle ukuthi bafethu ngwagodle lamagama. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyazi ukuthi benekulindela ukuthi ngizokhipha ama screenshot ngizonivezela yonke into eyenzakalayo, kodwa bafethu ngumuntu ophilayo, umuntu oyinsizwa, ngumuntu ophile nabantu. Angikwazi ukuhlambalaza abafowethu ngephutha elilodwa abalenzile. Ukucasuka kwami ngiyahoxisa, kodwa ngicasukile ngaphakathi ngenxa ukuthi mangabe sekusho umuntu onginikeza isinkwa selokhu ngafika la eGoli wami wathi ukuphakama obakuthwala wathi angehlisa umoya. Ngikubona ku right lokho, makhethe ukuthi bafowethu ngikwehlise. So ngiyabonga kakhulu bafowethu, yonke into isazokwenzeka ngendlela right. Ngizonenzela enikufunayo ngelinye lamalanga uma ngabe laba beqhubeka bekwenza lokho. Kodwa lo sesikhulu imali yakho ngizoyihla. Nalaba abaphathi bemicimbi laba abasiqashayo nina baso. Ngiyabonga bafowethu.